Letha ngokukholwa. Make wakholwa uyanqoba. Makhona into engihamba ngayo ngokukholwa. Ngibonile kweyami impilo ukukholwa. Kuthi uyamlonda umuntu okholwayo uThixo. Ingathi iBhayibheli abakholwayo abasoze. That's a promise. That means people who are going to grab it by faith and live according to his utterances. Singamakholwa kodwa sileka ukukholwa. Manje ama-systems omhlaba makuthiwa uyanqoma izwi kusho ama-systems. Yini ama-systems omhlaba? IBhayibheli asibambene nenyama negazi. Sibambene nemimoya kephi? Ayikho into eyicorruption kaSathane yokufrustrate. You are frustrated because incwadi awunakukholwa okuyilona thuluzi lokunqoba izwe. Izwe linembandeze linayonke. God is aware, but the solution to call. Ikholwa sex. Izwe linamanyundulu. God is ikazulu abakholwayo. Abakholwa nguJesu. Abakholwa nguJesu. Bayophila. Imnandi lento sithathe amafutha enapha. Usibone sihamba omadolo bathi abananjani sihamba ngokukholwa. Sithathe amafutheni. Ikhona basolwana. Sixakekile usizo mamncane siyamba ngokukholwa siyalizwa izwi lakho lesawuthi uyasoka yesi natumamusi kisho lapho ibhodi yamandiyazi ngizoyibhatala ngayo. Kuba ignited. Ibodi na 3 months installment ingekho. Kodwa ngithuma lushi. Kithathi intetho kaDavid. Kithi though I walk in the valley of darkness, I shall fear no evil, for I know the Lord will make a way. I could take him call. The systems of the world will not overcome me. The systems of the world will not overshadow me. I'm bound by grace. I'm faithful keeper. I'm a faithful tither. I give with myself because I'm born by the word of God. Greatness is my name. Poverty is not my portion. Why? When I'm weak, I say I'm strong. It's not me, it is faith ignited. When I'm poor, I'm a little mouse. Only thing they call you. Because faith is the currency of heaven. Somebody shout faith. Somebody shout faith. It's the currency of heaven. Do you hear it? Man shall not call. Imali bakude ngibiza isifika. Ngilindile ukholwe. Ikhona basolwa. Ngiyathandaza linda uthanda ase ungayi